ngiyumntwana umkhokheli wasempophomeni ezulu wamthetho. Siyabonga Nkosi ukumenya uwe ngoba sidlela etestini. Mana zaletha kasonga ukuthi asizoba amagagu Nkosi ngasingamagagu. Kodwa ufuna ukubona ukuthi umsebenzi wakhe sophethe kanjani. Ithi inkosi lapha yana ngoSeptember ithi angithande njalo mina ukuphikiswa esengikushilo ngifuna kwenziwe manje ngokusasekuphambene senza singakhohlwa ukuthi sisemsebenzini wakho uyazazi babe izinto osusenzele zona mina ke nje kakhulu ngalesikhumbuzo ngoba ngangibhlungu kakhulu mina sakudamahle ngoba ngangithi empilweni nami kuphelile kanti siphethe indaba enkulu siphakathi komhlanje nembeleko uma uphelile ukukhipha isandla ngapha embelekweni siyamukelwa ngapha simukelwa umhlanje wembeleko manje mana sashamahle ngathi ngithi ngiyaphenduka ngabona ngihlele emhlane mana sashamahle ngicabangeke ubuhlungu baqala lapha kumina bokusho umzali ngoba mina ukwabilanga uyenze ngomzali kumina zonke izinto enginazo nje emhlabeni nokuphila nje lokho ngize ngibe lapha mana zathamahle kwahambela ukwabilanga isiselekini kwakufiwa kithi kakhulu kabi waza uthatha umzi wakithi wahamba usakwamthetha sidabuke onyazini thi wakhipha inqola yakhe ngokuphilisa mina mana zathamahle ngoba ngizothi ngokuphilisa mina ngoba umndeni wakwethu awusekho wonke nabazali abasekho kodwa mina ngiphakathi komhlanje nembeleko ngithi mangibheka nje nabazali ngiyacela ke Nkosi yasekuphameni ukuthi lolu uthando ngize ngingalwehlisi baba obantwana ongiphe bona ngibatholela ekhaya mina ngangiphatha abantwana bala ekhaya lenkosi ilanga leso sibusiso sabantwana ke uNkulunkulu wasengipha-ke labantwana enginabo ngabakhulisa ngale ndlela yakho Nkosi yasekuphameni kodwa engizokukhulekela kakhulu baba nengizokubonga baba ngibonga nje impilo ngoba ubaphilisile
noma bengekahle kahle empilweni abanye nginethemba ukuthi uNkulunkulu sekuphameni uzobaphilisa wena ngoba badalwa nguwe ngithi mangibabona Nkosi yasekuphameni sebeyilanto sebeliphalishe engazange ngilipheke bese ngithi uNkulunkulu kodwa wena uyazi unamahlatha amaningi ukuthi ubafihleke lapha kulela phalishi nje shembe uzolisusa nini ngoba ngibadinga noma uyabadinga umsebenzi wabo uphambi kwakho. Ngiyamcela uNkulunkulu emhle angiphe isandla ngoba kagcina ngomphela abantwana umphe abantwana bakhe ekugcineni wangipha intombi amadodakazi angaze ngibe nawo amadodakazi nganginezizu 80 kodwa uNkulunkulu wangipha amadodakazi akhe ngicela ngiphe isandla-ke sokuwaphatha wahloniphe mina kuqala ngingaceli inhlonipho kubona mina ngingabahloniphi okwamanje uNkulunkulu wasekuphameni angaze ngikhulume kabi phambi kwabo angaze ngibenze uNkulunkulu wasekuphameni bekhuluma kabi phambi kwami kodwa nje bathi nguma ebese ngibona ukuthi wena umkhulu wadala maso isikhula sokuthi indodakazi angizange ngiyithole wena usuvalile Nkosi yamakhosi. Ngiyacela-ke Thixo sekuphameni ukuthi ngihambe kahle phambi kwakho ngibonga nowahambo nje ngithengahamba noma ingane sezingishayisaka zithi ngoma hamba kanzima phela impela khona kunzima ngoba kuthwele indleleni namatshena ameva theyimoyitwana bakwasongiphe yona encane nje yavela ngena odakeni ngabona ukuthi waphela ngihamba ngapha esikhlasini yangena odakeni yathi ngisangazi nombelelo umfana nombenjani kodwa mana zathi ngiyekutheni ithi Inkosi inyanga yezulu uma umuntu ebuza usembe ukuthi nango uyikhombe wena ngoba wena winto kasembe angazathi amahle ukhamba into ongilentethelele ngathi nazi ingane zingibhoka zathi ungilunguza kanti sengilunguza unyazo lezwe mana zathi amahle ngingasi ngizophuma kanjani kuleyo ndawo Asengilunguza unyazo lezulu zafike zathi wanya hayi basukuthi hayi phela onula athamuke imoto yathi ukudlula athi hayi ngabe ngiyagama yafika yangikhipha amakhosi ngilapha-ke namhlanje ngicela okungandi ngilalelize ukuthi amagama amabili Nkosi kusene kusweni. Nkosi yami lithemba lami Uhleli unyazo lwezulu bantwana bahle abasezulwini lokhulumayo umkhokheli bangoma ezulu ethembeni engwavuma cha manazathi amahle kuthiwa sikhulume ngemisebenzi kaBaba ilanga lamalanga esayibona ayenza phambi kwethu manazathi amahle asezulwini ngizokhuluma nje umkhokheli wasengwavuma kwakuthiwa kusengwavuma kuqala ethempelini lesiba-ke manje sekuthiwa isiba kodwa kwakuthiwa kukangoma ezulu engwavuma kwathi umkhokheli
ngesabatha wathi makhosikazi ngizonicela ukuthi nihambe niyongibulisa umbila ngafaka ithi ngibulinywa umbila ulika konke ngamabele nje into ey'ningi nezalo mazitholakale bahamba-ke ngakusasa ngesonto baya ukuyombulisa umkhokheli umbila kwamaphesha komfula imfula iy'ngovu ngaphakakithi mabahambile-ke izulu lana kakhulu ntambama nje lashona lana kwaze lasesiliyasa uthe makulisa manazaretha amahla asezulwini bahamba kuhambe beselondlela abacelile umkhokheli manazaretha amahla asezulwini kwakukhona ingane-ke yayidwale njalo ukuthi unina uma ehamba ukhona laphaya khona ahambe nayo ninga sewukhulile kodwa ahambe naye noma uyapha ahambe naye wasethi-ke kule ngane uyabona-ke ntanami awuzukuhamba angizukuhamba nawe ngoba izulu linile umfula uyagcwala le ngane yathula nje bahamba yasale le ngane ngoba ijwayele ukuhamba nonina lapha yakhona akashiyi yasale landela ngemuva kanti umfula lapha uyagcwala yogcwela bathe babafika bathi bawela labo mama bathi kuyoda sisezobuya ngala sizobuya ngapha ebridgini ngoba phela nabo sesola kanzima base bawela baphuma baya khona kumkhokheli bayombulisa umbila utheke basahle nje basephakathi nendawo babona nayingane naye le ngane lahla hamba nayo kodwa itshela ukuthi ungahambi ulini lizulu yahamba le ngane manazaretha amahla asezulwini babona ihamba hawu bathi nami bani bamangala ukuthi uqhamuke kungaphi uze nobani ngoba phela umkhulu yagcwala bantwana bahle basezulwini bathe mabambuza lo mntwana ukuthi ufika lapho ufika nobani bathi ngifika ngedwa uhambe kanjani umkhulu ugcwele uthi mina-ke ngithela phakathi ngiyangena emfuleni ugcwele manazaretha amahla asezulwini ngithe mangithi ngiyangena babuya uthi ngithi ngiyangena kwase kuqhamuka ubani ilanga lamalanga ziphethe ihlahla maliphethe ihlahla laphela thingane igibela na kunelihlahla wagibela lo mntwana wahamba nalo ubaba ilanga lamalanga laphela mkhiphela ngaphandle naseliyaphela khona lapho ilanga lamalanga nehlahla waselahamba lo mntwana qonda lena babuza ukuthi uphi yena ubaba ngoba-ke khona sewaphindele emuva-ke uphi uthi nami ngithe masembonile ngisambona ngithi ushonephi nehlahla lele alangiweze ngalo bangabikho abashiyanga phule ngamibonanga bamangala abantu abangayifamile kuwephloda kanti ushembe unjani ngoba sithi umuntu onjani lo owezizimanga ubone ngani ingane le kude lapha khona ukuthi la ingane izongena emfuleni izofa emanzini kodwa wasuka lapha khona abantwana bahle basezulwini weza wathatha ihlahla wathi ingane ayigibele ingaphuphi ingane ibheka manazaretha amahla sewukhulile lo mntwana ngisho ukuthi sizokhuluma ngendaba kaShembe manazaretha amahla asezulwini nami ngeke ngande ngoba bathi noma sebamuka sebaphindele emuva abasaphindelana ngapha bayasegcwele ichithini umkhulu ngokuma bahamba bayowela ebridgini ukuze babuke emakhaya sibusiseni kuzwile Zethu simakade sipha
ngiyayikhetha inkosi yamaNazaretha uNyazelisulu. Amen. Ngibingelela lesihlalo esikhulu saseZulwini. Ithi inkosi masikhulume ngelanga, thina sakhulela elangeni. Singabantwana abazalwa ukhona ilanga, sakhulela kulona. Ngakho ngiyabonga uma esonda uNkulunkulu engikhumbuza ukuthi masikhulume ngelanga umsebenzi ayenzayo. Umzi wakithi wawuphuza, ushaya ingoma, izinto zonke. Namhlanje waphenduka wonke ngamaNazaretha. Amen. Ngenxa yokuthi inkosi ilanga yathatha ubaba eshaya ingoma naye, yamthatha ambiza eThekosa lapha mbukazi, yamfaka emsebenzini yenza kokho, yenza waphenduka bonke abantu abakho. Nanamhlanje amaNazaretha bonke. Bese ngibuyela-ke enkosini yethu uNyazelisulu. Belapha eJudiya bengifikile mina, ngathwala ngasenamphefumulo, ngasenamandla. Ngathwala uMshumayeli waseKhathuhle wathi ngizamqhuba ngenqola ngoba angisengifuni ukuthi aze ngimehlise, ngizamfaka kanjani. Wahamba le nqola wangenisa laphana sokuthi ngeklinikhi. Abangenzanga lutho eklinikhi, kodwa uNkulunkulu ekhona, namhla ngikhona. uNyazelisulu uNkulunkulu wami engikhonzayo, engimthandayo. Uthando mase ngihamba ngihlala ngedwa, kodwa ngithi manje ngibheke isithombe sakhe lapha sami ukuthi Nkosi Nyazelisulu khona wena, ngingekho phakathi komzi. Nkosi usinengizwe. Amen. isihlalo sobukhosi, lo okhulumayo uMatembe emzimkhulu le kwaMbanase, ozalwa yinkosi yakwaTembe engesekho umzimba, ukuze sibone ukukholwa ubaba ungubani ozala umfundisi ongesekho. Ubaba wayegula ephathwa izinyawo engakwazi ukuhamba. Abelungu sebemthembisa ukuthi bazomnquma izinyawo zombili. Ubaba ungubani babamfundisi waya kubaba wathi, Nkosi yakwaTembe, kunobaba ilanga le eNanda ongakwazi ukuthi uphile ngoba nami ungiphe izingane, bengazitholi izingane ezabafana, bengithola amantombazana kuphela. Ubaba wakujabulela lokho ngoba wayephila ngasakwazi ukuhamba. Inkosi yakwaTembe wamthatha wahamba nayo ePhakameni ngo-1964. Uma ehamba
naye wafika wangena ekuphakameni wathi baba sengifikile nenkosi yakwaTembe. Ubaba wathi akeze naye, weza naye wafika ubaba wathuma inkosazana wamgeza ubaba wamgcoba uvaseline wambusisa wathi kusukela namhla nkosi yakwaTembe ngeke ziphinde izinyawo zikuphathe uzoza uhambe ngesikhumba ngempela kwaba kanjalo. Ubaba uhambe ngo-1991 esehamba nge-wheelchair. Ubaba kwangena inkosi yamaNazaretha, ubaba esehamba eseyobonga ukuthi usephilile. Wafika ubaba wathi Nkosi yakwaTembe ngizokunikeza inkosazana ezokwazi ukuphatha kahle iNazaretha. Kwakunomamkhwanazi naye uthi umamkhwanazi wayefike ngokugula wahlala ngaphakathi elangeni. Uma ehlala ngaphakathi elangeni ubaba wasekhuluma naye umamkhwanazi ozale ebukhosini bakamkhwanazi eMtuba. Wathi umama lo kwaku-Othini igama la, wathi Othina ngifisa ukuthi uyophatha le nkosi uyiphathe kahle eyakwaTembe. Umama wayesekhulile-ke engasakuthandi ukugana. Uthi walandula wathi ubaba kusho mina ngithi hamba uyophatha inkosi yakwaTembe. Nangempela umamkhwanazi walalela wahamba. Kwafika izinhlelo zokushada. Uma esethi uyashada ubaba wathi umamkhwanazi uyesaba yena bazombulala enyakatho. Uthi ubaba waphendula wathi langa lamalanga lathi ngizokuphelezela uThixo. Nangempela kwaba kanjalo wamphelezela ngoJuni. Wahamba ubaba hamba nomhlangano wonke. Imoto kwakushayela uNdangise inkosi. Ubaba wafika wangena phakathi emzini yenkosi yakwaTembe emfihlweni lapho kuhlala khona inkosi. Umhlangano waba ngaphandle, wahlala ngaphandle umhlangano. Babehlela bengena bezogida njengomshwayelekile. Kwaze waphela amasonto amabili umama washada. Kwathi ngeSabatha lokugcina ubaba ephathe inkonzo. Wathi Nkosi kuleli lizwe lakho kunesibusiso. Kunelambu elikhulu elikhanyayo. Impi ngeke isibe khona izola ngala nangala. Lapha kwaTembe ngeke isibe khona impi. Yaphinda futhi inkosi yabuya ngonyaka wesibili esefuna indawo. Inkosi yakwaTembe yathi yona indawo ayikho lapha emfihlweni lapho washadela khona umamkhwanazi. Indawo ekahle kusempande ngoba kunomfula omkhulu. Wasehamba inkosi yamakhosi yayophinda yoba kuba wanemizi emithathu. Wayokwakha lapha ebheka abantu wakuba madokotela hamba nawo umhlangano futhi. Inkosi eyihlale ivuka ekuseni ilanga lamalanga ihambe nobaba beyokwakha empande. Njengoba kuzokwela empande kuleyo mpande wakuhlala umfundisi umthetho. Ilanga ukuthi waselihambe wesibili ubaba wahamba nalo wabika ubaba inkosi yakwaTembe wathi baba nanti izwe lakwaTembe kuzogcwala amanzi. Umfula iNkovukeni nolwandle sekufuna ukuhlangana. Inkosi yathi kulungile sihambe ngiyobona lowo mfula lowo. Uthi ubaba uma esekhuluma uthi inkosi yamakhosi ilanga lamalanga uphuma kodwa sikothe uphuma langa sikothe. Uthi wakhomba ngobhoko umfula kuthiwa waduma wathi pho. Wabuyela emuva umfula. Kuthiwa ilanga lathi hamba uyohlala lapho sakukhomba khona. Kuningi ngeke ngikuqede manaZaretha ngoba impande yaqhubeka. Bekuthi makufika ubaba sibuthe isihlabathi kulomfulelo kuzande lapha kujika khona kuphela khona itiyela. Sasiphuma ney'ndishi sibuthe isihlabathi sisichithe ngaphandle senzele inkosi yethu ukuthi ihambe kahle ngoba wayehamba ngemoto encane manaZaretha. Singamakhosazana sibancane. Nami ngiyabonga ukumenywa kulesi sikhumbuzo senkosi. Ngiyabonga kakhulu ngalawo mazwi ngithi ngiyabonga. Amen.
siyazidinga ezo uNkulunkulu akaqede uvalo kimi nakho ngiqhaqhazela kweshilo kwenza akuzokhulumela kanti ngiyacela uNkulunkulu wasephameni namhlanje uwangiguqe angizokhuluma ngokwenziwa ilanga ngikubona ngapha nangapha cela namhlanje nashela ukuzokhuluma indaba yami yose ngihamba ngoba nje ngizoze ngihambe ngayichazile indaba yami ukuthi ngatholakala kanjani kuleli la abazali bami beyikhuluma indaba yami eJudiya ngalesi sikhumbuzo babezakhala iyembezi mabesha abantu bekhuluma indaba yami bethi uthi baba wahamba wayakushembe iyanga lamalanga wayobika ukuthi shembe angisenabantwana sebephelile ingane zami zonke ezisithupha ziphansi ethuneni ngizala ingane ngaleli langa ishoni ngasekho ngengitholenge zasezizezala isithupha Nkosi yamakhosi kuthiwa yathi Nkosi yamaNazaretha unkosikazi wathi ukhona yathi Nkosi yasephameni hamba umlandi wamlanda wambeka la uthi baba wami Inkosi yamaNazaretha ambheka lo mama yangambuza nokuthi khulelwe noma unjani yathi ingane ozoyizala namhlanje ingeke isafa amen lengane ozoyizala namhlanje ungayincelisi kuwe namhlanje wena ndoda yakwaCele angisayisho ngoba ngcwele indaba zokuqhaqhazela ngumkhokheli mina waCele wamagwaza emacambini ameni bangcwele yathi Nkosi yamaNazaretha wena ndoda yakwaCele mayisebeletha lo mama uhambe uyofuna ubisi lwasesitolo lengane incane ubisi lwasesitolo ingangeni kunina eseyibona umabonakude indaba ebulala lezi ngane bangela bakhe benkosi wabeletha lo mama matholakala iNkosi yamaNazaretha ngicela bangcwele kwa ngicathulo lolu hambo lami ushembe angicathulise ngalo angizoyikhuluma indaba yami inde kakhulu kodwa ngicela ukucaphula lapha nalapha ebese ngihlala phansi ngathi mase ngikhulile lapho sengithanda ubangibekisa muva otubhana ngathi ugula kancane bethuka abazali bamanthatha bambele ekhaya omama bagijima bawubikela ubaba yila yathi Nkosi yamaNazaretha lengane thatha unina wayo ahamba emzini wami okuyokuseNothigeli afike eNothigeli alinde khona wathi mayihlala nami khona sengibhekile ngibone eNothigeli wafika umhlangano wathi uzoletha umhlangano eNothigeli wathi mayolethile ngaleso sikhathi ufika nje kwaba ngiyagula ngiqothuka ikhanda sekusenitobholoda yekhanda indlela ayisekho ukugula yafika Inkosi yamakhosi ngasondezwa kuyona yathi Nkosi ilanga lamalanga yathi wena ndoda yakwaCele yenze nje uyayibona le ndlu yami le yakaRaundi ngithi thatha le ngane uyifake lapha kulandlu namantombazana iyakhuliswa manje wathi ubaba ngathi uya kwangathi ngizwa inkahle uma ngizwa Inkosi yamaNazaretha ikhomba lele la ikhaya sesulwini yaphinde Inkosi yasephameni yathi le ndlu kaRaundi faka le ngane izo
uzogongela khona biza amantombazana ukuthi uhamba wena ndoda yakwaSela uyofuna ikhabe enkulu ozoyiletha la eNottingham lezi ngane zizogonga kade ziphumele lapha esawini semgidi zisile khona izosinda lengane ngibonge kusana amen Angaka futhi shembe ngifike ndabeni yami ngisemsini wasephakameni lapha amanazarete ngabona khona uthando lamanazarete amkhulu ngimncane ngibona umama behlala endlini kwaBhekisulu bathi hlala ndawonye lokhu singasakwenzi thina noma mhlala yedwa namhlanje kuyibhokisi lomama uye ibhokisi lomama emayipheko phekayo kuhle konke laba bantu bendawo ayibonge inkosi amanazarete kwathi ngelinye ngakuyisabatha yaphakama inkosi yamaZulu nomhlalo ephakameni kanti izokhuluma indaba yayo uthi uShembele mina ngihlezi esihlalweni sikababa kusho inkosi ilanga ithi kodwa ngithema ngihlala kwesihlalo senkosi ubaba wami ongizalayo ngabona izinto zehlukane emehlweni ami ubethi uthema uthi mayithi yaqhamuka umuntu ezakini ngivele ngivulele isifuba sakhe ngivulele konke ubunjalo bakhe bathi malekhuluma abantu abadala sesisendini kwaBhekisulu bathi uyabonakala ulaka lungaka kuShembe uthatha useselibona lokhu idimonosana wena kuye ngoba wonke usondela isura uyawuthakazela phakathi sekuvusinda kwakho ayibongosi amanazarete bathona bathi benkosi waphindishe wangicathulisa wamemeza khona kuLojulayi wathi namhlanje nasiyovula isisiba enkanda bangithatha abasali bami baze bawubeka lapha bese ngafica khona indaba yayimnandi kakhulu ngabona abantwana bonke bangaphakathi benkosi ilanga kanti bona bazongena esisibeni kuqala ibonga inkosi ngaba ngokuqala ulandela ingane zenkosi zangaphakathi nami inkosi amanazarete yangemukela yangihlisa ngesandla ekhanda ibonga uNkulunkulu amen ngakhula phambi kwesandla senkosi ilanga ngathola ngisho ukugana engathi masengane abantwana abayingcwele kulomuse wakwamagwaze ngandlela kuona uNkulunkulu wangiphaka konke esandleni sakhe ngazalwa ngakhula ngaba umakoti ngathi lapha ngiphethe ingane yesithathu inenyanga ezintathu uyakhothana amanazarete awuyishintsha ibhanti ngiphethe ingane namhlanje ikhulile lo ngane iwumshumayelelwane nasabe ngifika nayo ibonga inkosi ngizobakaza abantwana bakhe bakaNkulunkulu ngizobakaza uShembe abazali bamababaze kanjena ezihleleni kodwa kuthe masebehambile seyinkosana nobaba wengane zami engasekho ngalale ebusuku ngayiphupha nginesangweni emzini wasebuhleni ngimi yogaka awukhulu lembuzi ngavuka ngakhala umuzi wonke ngibikela abantu ukuthi Shembe bangazi ukuthi ngenzeni esulwini ngiyohlawulani ngelembuzi emhlophe ngimina esangweni ebuhleni bantwana bakhe benkosi ngithandaza ukusibona semini ngikhala ngazi ukuthi khona ngiyithatha lembuzi ngisa kubaba unyazi ngokwente yani ngokumbuza yani ngadideka abazali bamazi babuya bona ethuneni bazoyichaza indaba yakho ukuthi ababonganga kuShembe ukubonga kwabo babebonga amathempelini kanti indaba yami yayisifanele kanti umphefumulo mangibuka ngakwazi banazarete abadala ayingcwele bangithathe imbuzi ngiyisondeze kuShembe ayibonge inkosi yabanazarete ngeke ingane kaShembe iqhubeke nokuningi ngingadwe umhlaba wonke ngendaba yenkosi kodwa ngithi Shembe ngipheke ngoba ngathi ngabonga ngani ngoba nokukholwa kangikwazi ngizengicela nje kuphela ukuthi umsebenzi wami nginika wona Shembe nguphathele ngale ezimbili nangokwesaba nangovalo maningi awungazi inkosi wakho usize
Mina bathanda ukuphila, ukuphila enhlanzini. Jesu ebathanda nami nginovalo ngisaba njengoba kade kusho udadewethu ethi uzosebenzelana nami nginovalo ngisaba hlobo zokhona uNkulunkulu umamfanazi oshadele kwaLuthuli. Ngingumamfanazi oshadele kwaLuthuli. Lapha uNkulunkulu owangipha umsebenzi khona kuseThulani phansi kwababa umfundisi Shabanga. Hlobo zokukhonza uNkulunkulu bathandekayo abahle ngibabaza ngosokwenzile ngobe kuningi okwenzile kimina ngomsa wakho nangothando lwakho. Amen. Hlobo zokukhonza uNkulunkulu ngatholakala entendeni yesandla senkosi ila kodwa umkhulu kuthiwa wathi uma esefika ezobika ukuthi nangu umntwana wami elinyalela ngabantwana kuthiwa basebehlanu belimala abantwana. Kuthiwa inkosi yamaNazaretha athi Mkhwana Mthiyane uwena obulala abantwana bendodakazi yakho wake wabonaphi umuntu eshaya intombi embili ngomhlambo wodwa. Kuthiwa bathi ugogo omdala umayikadekana nje enengane nenyanga ey'ntathu wayeseyashona. Umkhulu-ke wayeseyamshaqa umzanyana. Hlobo zokukhonza uNkulunkulu lento isimila kithi ngobe namanje kukhona into eyenzeka kulo mndeni wakwaMthiyane noma ethina esesiyinzalo. Iy'ngane zithanda ukugula ngamakhanda. uNkulunkulu asikhumbule. uNkulunkulu-ke sengizobonga-ke ngedlule kulobuhlungu kwabazali bami. Ngicela ukuthi uNkulunkulu angikhumbule lapho asiphisu. Zihlobo ezinto ezokukhonza uNkulunkulu emkhulu eyinkosi ungondlile ngiyintandane engasenawo mama. Kodwa wangenza ngawumuntu phakathi kwabantu. Ngiyacela ukuthi inhlonipho ingemuki kimi yehlele ngisho kubantwana bami. Abantwana bami bekhule ngokuhlonipha. Ngiyacela lelo themba zihlobo ezinto ezokukhonza uNkulunkulu indodana ingxoxeliphu isibonakaliso namhlanje ithi ngibone inkosi unyazi lwezulu linginika imoto lithi ngizokunika into enhle lento uyicelile esikoleni angiyithandanga. Ayiphelanga insuku ezisihlanu kwathiwa akahambe yogxifize yosayina imoto ngifike ngayo njengoba ngilapha nje. Ushebe wayiqamba igama wathi into enhle nathi futhi sibiza ngokuthi into enhle. Ngicela-ke mina kanye nabantwana bami ngibe umntwana kaNkulunkulu ohloniphayo, ngibe nokuzehlisa. Nokuhamba kwami kuleli bandla elikhulu kangaka uNkulunkulu wangeza wathi ngiyiNazaretha eliyingcwele ngicela ukuhamba kahle. Ngoba ngiyakhumbula intshumayelo
Manazarethe abanye abantu bayebejaha ukuthi bazohlubuka ngoba basebancane babuya sebebadala. Wathi konje unwele uma lwele waphuma ekhanda ukamala wela phansi liyaphindelayo. Aliphindeli Manazarethe. Ngikhulumela abantwana bami nabazukulu bami ukuthi bazi ukuthi beqinise kule ndawo. Ingcwele le ndawo, imnandi le ndawo. Sabe sesitholakala ke thina saba abantwana ababili. Hayi, nami kuyakuthwela abazukulu. Umfowethu wasekukhona izithi khokho kodwa mina. Ngiyambonga umusa kaNkulunkulu. Ngiyalibonga unyazi wezulu. Khula mzazela khula kazi usabathe njengengubo kweli utandane kithi. Sisanina ngiyazibongela nami Nkosi yamakhosi ukuthi ufike lolu suku olukhulu kangaka lwenkosi ilanga nami ngiphumelele ngize ngoba lolu suku lwalunzima thina siqala ukulibona nokuluzwa sasibona ogogo bethu bekhaliswa isikhumbuzo somqalo wendlela singazi ukuthi kanti nathi kuzosifica kwasifica kwabamnyama ezweni wangazi noma ilanga lizophuma noma liyashona shembe siyabonga ngoba uningi kwasilandela kepha asisukanga endaweni yakho shembe sicela uNkulunkulu omuhle ilanga lamalanga masethwala imithwalo lisithwalise siwomama sithwele akekho ongathwele njengoba sikhona silethe yona leyo mthwalo shembe owathi uyoyithwala uyihambise wena lapho wazikhona ogcina khona imithwalo ilanga silibonile emzini wasePhakameni kwathi ngo-76 sahamba nobaba wami suka ekhaya lithi-ke bekuseMelmote ithempeli lakhona kwakusathiwa isempeli amandla namhlanje sekusesethembisweni sahamba nobaba safika eShowe lapho inkosi ilanga yayikhona sathi masifika khona ekhuleka ubaba ukuba eze uzombika kwakhulekwa waphuma lo baba wayekhona weza wakhuluma naye waphindela emuva umuntu waphindela unomphela akaphindanga waqhamuka sahlala kwabonakala ukuthi imoto sezizoshiya phela manje seshaya u3 lokhu sihlezi lapha ngaphansi kwesihlahla ngala komgwaqo bayazi abantu bayeshowe bayayazi lo ndawo lapho kwakukhona ilanga khona
okwagcina kuthiwa selikhothelwe la khotamela khona. Manazarethe lezi khathi zifika kabi zingabi zinhle, uShembe engasabonakali, kube nabantu abamaziyo ukuthi uphi uhleziphi angaziwa kodwa umndeni wakhe. Ungaphila nwena ungaboni umuntu wakini, ungaboni lutho nje olwakho. uShembe akasenze sazi ukuthi thina owethu kwaba ukholwa okwasiletha la ekhaya. Sahlala saze sasuka sahamba. uShembe singasambonanga kanti sekuyisikhathi sokugcina ngci ngoDisemba la yakhala lelicilongo elababhlungu ithi. uShembe usifundisile ukuhamba ngendlela okuyiyo. Emzini wasePhakameni uShembe wakhuluma wathi lo muzi wasePhakameni usumncane, Manazarethe asithandaze sithole indawo enkulu. Nangampela yaqhamuka indawo enkulu ebuhleni bakaNazaretha. Thina salibala ukubuka ukuthi inyanga yezulu iphume kanjani ePhakameni, kanti uShembe wayesazi ukuthi usulenga ngamaketanga. Akawukhombisanga futhi amaNazaretha, wawukhombisa umuntu ongelona iNazaretha, inkosikazi engelona iNazaretha, ngoba wayazi ukuthi mayengakhombisa thina sizokhuluma ongeyikho. Athi uShembe ukuthumela wena ufike usho kwakho. Makhosikazi, uNkulunkulu akasikhumbule. Ilanga belithi maliya endaweni belingasho ukuthi lizofika kulowo muzi. Kuthiwa kwazwakala sekukhuzwa ingcwele komunye umuzi ifika kuqondene nosuku lwa-14. Kwezwakala sekukhuzwa ingcwele egcekeni, yathi mayifika yathi ake ningibuzele namakhosikazi ukuthi uMasibani ukhona nje la ku-14. Wathi makuyocingwa lapha amakhosikazi enzela khona u-14 yatholakala ingekho. Wathi kusa kwathi uMasibani akasekho emhlabeni, usehambile. Ingilosi yakhe ifike yazomceba kuShembe ukuthi ulele yena emzini wakhe ngosuku olukhulu lika-14. Uthi umshumayeli uMkhize ogcine sewumshumayeli lapha kithi eNkandla, wayehlala khona ePhakameni eshayela amaloli, wayebizwa ngoJotham-ke ngomuntu emaye-driver, ubizwa ngegama kuze kuyovala. Uthi-ke uMkhize yathi inkosi kuye, uyabona Mkhize la ekhaya, wothatha isicephu sakho usigodle ekhwapheni uhambe esontweni. Uphume isonto ugodle isicephu sakho uye edolobheni. Ungasondeli kulezi ixuku okunele ngaphuma isonto ufice bemile lezi ixuku, ngoba lapho kusuke kukhona into ezodaleka kuleyo ndawo. Nangampela sibonile ePhakameni isixuku sasiba lapha esilaheni phambi kwesilaha laqhuma ithumba. Ukholwa ukulandela imithetho kaShembe. Uma ulandela imithetho kaShembe uyohamba ngendlela. Gibelela enu yephezulu, idebhisi uyayibona. Kodwa uma usufuna ukwehla, wethu ungasayiboni idebhiso, awazi noma lezi debhiso seyisusiwe, uzowuwa. Akugijinywa la ekhaya, kuhanjwa kancane, ngoba uShembe akayifuni into enempi phakathi. Sisehleni nje uShembe akakuthandanga ukuba adale impi.
sisekhenani nje uShembe akathandanga ukuthi adalimpi. Asihloniphe sihloniphe uNazaretha. uShembe uyasithanda njengoba lapha phambi kwethu sizele khona ukuthi uShembe asithande. Mina ngashawa inyoka lapha eqakaleni ngamemezaleli igama likaShembe kodwa ngizange ngibe nalutho iyona eyatholakala ngakusasa sifile. Uthi ke ilanga lamalanga unkosikazi ube nenhlahla khona unkosikazi onenhlahla ozono zakhe engabalelwanga kuye zizokhetha bani azizukhetha mina niba ngifica ngingalindile kuyalindwa la ekhaya asilindeni maNazaretha noma singaficwa zinsuku enjani sifice sibishe ngapha nangapha kodwa uShembe ekwethembisini ukuthi uphambi kwakho nawe yiba nethemba ukholwa ukwethemba. Inkosi ibusise izwi layo. Nkosi baba ngiyakuthanda yamakhosi yazizulu ngiyaqhaqhazela ngesaba ngiyaqala ukuma phambi sobukhosi namhlanje wona sengathi ngabe nginephuthu uma ngabe ngingami phambi sobukhosi ngoba imisebenzi yelanga lamalanga ngiyayazi maNazaretha amahle mina ngumkhokheli wasithola wasukhula ngomwaxulo esazisweni maNazaretha amahle ey'nsukwini zokuphila kwabazali bami umama wayehanjela kakhulu abantwana kuthiwa wabathola abantwana wathi semtholisa usomdala abalandela abahamba wafika omunye umntwana owayemfana wakula wazomthatha umama wamsekhaya umama wakhamba omunye umntwana wayumfana kuthiwa wathi lapho ethi yahamba nje waphaqazeka washona. Ubaba-ke wayeyinduna eDanhauser lapha ayisebenza khona. Kuthiwa ubaba wathi ngoJulayi wabhala incwadi wasabhala incwadi kuqala wabhala incwadi wathi Nkosi yamakhosi umntwana ebese nginaye ubuye wadlula Nkosi yamakhosi. Kuthiwa naselithi ilanga laphendula ilanga nikezwa uMshumayeli uDlomo yena iphathisa incwadi wathi lathi ilanga uyabona Xulu umntwana usuzomthola manje uzomthola umntwana uyena kube sewumntwana ogcina ngeke sedlula kuba umntwana wentombazana nangempela maNazaretha amahle Nkosi yamakhosi ngaqhamuka mina ngaba intombazana angange sedlula kuze kufike lesi sikhathi ngithe ngabe nginephuthu uma ngasukumi ngiyazilezulu ungenzela izinto ezinhle ngikhali phambi kobuso bakho ngenzela Nkosi yamakhosi. Ngithe ngathi isikhumbuzo selanga ngizokhala-ke namhlanje phambi kwelanga lamalanga elanga lethu lomhlaba lathi ngisahamba. Nginabantwana abathathu umfana uyedwa umfana ushadelwe ngoSeptemba ngothe singama sengilibela ukuthi ube sehlelwa yifindo lokuthi nami ngisekhaya hamba ubhuti lona ekwakusebesokuthiwa ngiyamelana bengamelana
nami ngilolo ifu elimnyama nami ngisebuhlungwini ngithe ngizosekuseka kwasekuthwala umntwana umntwana Nkosi yamakhosi wafika phambi kobuso bakho wacela umsebenzi wamupha lo mntwana bese imanager waboxa bese sebidretifu lapha besekhona behamba nje idolo ngedolo engisho ukuthi Nazareth amahle ngithe sengizothola umntwana ngingene igebe ngesitolo zamkhomba ngesibhamu uthiwa bazamlalisa balalisa phansi nabanye babo e-office bababopha igebengu waqala bathi akabulokhuze lapho kuhlala khona imali wathinta bayena bazi thema bethintile-ke basebemlalisa phansi bayithatha-ke imali ngendlela bayithatha ngayo kuthiwa-ke basebethe esitolo hayi imanager siyiboni iphi ukuthi bamcinga bamthola ukuthi balalisiwe kanye nabanye kuthiwa wavuka lapho wamphuca amafoni akhe bavuka lapho wahamba wayoripotha emaphoyiseni wathi sekwenzeka into enje kodwa nje yabanjwa lowo moto eyifikile bezothatha imali engikhalayo uphambi konyazi bezulu ngithe ngeke ngingakhali namhlanje ngiyaqala ngaqhazela lo mntwana ingane yabantu laphana inasuke ehlaza isenenyanga embili eshadile sokubosha umyeni waso kuthiwa uyena owaziyo uyena netulo lokuthi igebengu zizolokhu uzothatha imali ngizothi-ke Nkosi yamakhosi nazo lezulu ngiyakhala phambi kokuhlala sobukhosi ngizothi-le mntwana ngendlela angifisanga nanokuthi ngihambe ngekhona bayahamba-ke bayambona abambonayo abazali bakhe nobaba omncane wakhe esesele naye uthi laphana kufika inyembezi ufika ukhale ngoba manje uyaqala ukuba kuleya ndawo kuthiwa akana record masebebheka semafonini akhe akukho ukuthi mhlawumbe khona ubugebengu mhlawumbe akabenza engisho ukuthi ngizokhala Nkosi yamakhosi ngiyacela ukuthi ungilelele kuleya mntwana ngoba uphuthu ngilufaka ngayo emlonyeni ngicabangela lengane yabantu-ke esithe ifika isidibana nale mbilizane ebuhlungu kangaka kodwa engubongayo semncane la mntwana kodwa unesibindi yena futhi okuyangiduduza ethi masengakhali kodwa nje unyazi lwezulu ngeke lusilahle engisho ukuthi ngincane la mntwana ngizothi ngizokhala Nkosi yamakhosi ngiyacela somhlekazi ukuthi itulo abamenzele lona emsebenzini Nkosi yamakhosi ukuthi abamenzele Nkosi ubakhiphe babonakala besobala ukuthi noma eselokhuza ngoba icala ezobe limhla 23 lapha azobona khona noma enkantolo ngicela uNkulunkulu sezulu umhlaze umkhiphe kuleya ndawo akuyo engazi ukuthi wenzeni ekuyo ecishe wafa akekho komunye ngithembayo ngithi ngoba naye lapha khona uyazi ukuthi ukhona unyazi lezulu noma abathi uyambona lo mntwana uswavese wasuka washona khona le eBridget beflapha elokho ehambe umbone emphekela ukudla uyethi mama ungakhali uyethi yena uyambiza ngesithakazelo sakhe lo mntwana uthi hayi mama ukwazi ukuthi ungakhali kodwa nje thandaza unyazi lwezulu ngeke lithwese umthwalo ongaphezulu kwakho Nazareth amahle ngiyabonga. When you sit down, oh, good peace. Ayo
Sibelile lokisimo sethu umntwana. Akholea. Ela umusa uthando. Ngiyazizwa umkhethi. Kungifanele ukuguqa phambi kwabancane. Amen. Sikhonze Zulu. Ngizibona sengila futhi. Ngeke ukhole. Nozakethu futhi ebekhole. Kodwa ngoba uNkulunkulu esihamba naye uNkulunkulu. Bancele. Sihamba noNkulunkulu. Sihamba noNkulunkulu okhona emhlabeni. Bye. Sihamba noNkulunkulu osezulwini. Sihamba noqabadeli ithelelisha lokugeza izono zethu malusha elithemba. Sihamba noJehova emhlabeni. Siphila ngaphansi kwethemba. Siphile lithemba. Ngoba sihlala noNkulunkulu. Ngiyabonga mwencele. Ngiyabonga Jehova wami. Angilutho sihlale sobukhosi. Sangila Nkosi amakhosi. Uma wami uqala indlunkulu. Siyabonga ndlunkulu. Ovama njalo ukusiguqela la sithithiza. Ngoba indlela kaNkulunkulu ayimfuni siyazi. Indlela kaJehova ifuna ithingithini. Uma uqhamuka usuba usiyazi kakhulu. Uthi mama usuka phambi kwami. Idebisi zokukhupha uyayibona. Kodwa ezekehla uyibona. Basobha ungakhalakatheli. Uthi oqala zikhonze Zulu. uNkulunkulu akafuni khona ubugakho. Kodwa ufuna ukusibheka. Ukuthi mesimi emsebenzini wakhe sima kanjani. Ngiyacela maliswe lithemba ungiqoqa. Umsebenzi wezandla zakho. Ungazi ngelutho ngilihlule simdama. Nomhlaba ungangazi kodwa wawazi ozala into enjengami. Ngibonga ukuqa kule ndawo enkulu kangaka. Indawo efanele abangcwele abahlala belindile. Baba mina ngisihlebu sakho. Ngento yakho mwencele. Uyayidabukela baba ngosuku lwakho lenhlupheko. Ungangilahli Jehova. Amen. Nkosizwe nomhlaba ngoba ngilama Nazareth amahle. Bengazi ukuthi ngizoguqa kodwa sengibona senguqile. Ngisaba ukudandalaza ngoba mengadandalaza ngeke ukhole ukuthi pho la sengifike kanjani. Nebe ngimfonele ngebirthday. Ngithanda ukuba la sengiphokela thangisakwazi bala ngempilo engiyiphilayo. Baba Nkosizwe nomhlaba namhlanje baba angisiyo umuntu owazi kabanzi ngemisebenzi kababa uNkulunkulu ilanga lamalanga. Kodwa ayithi ngibona uNkulunkulu ilanga lamalanga. Thina ebusheni kusekhona into endala besingafani nentsha yanamhlanje. Intsha yanamhlanje iyaqaphela. Kakhulukazi mekhulunywa ngoNkulunkulu. Ithi qala ingane ifunda ukukhuluma izwe ezinye bese kuthiwa zithi uNkulunkulu yezwa ngasasa ingane ibuka ifoto ithi uNkulunkulu lona. Uyezwa ezinye zithi wegogo wemama uyazi bani adebuka lapha uNkulunkulu esihlalweni soqala uthi uNkulunkulu lo. Ngethi Nkosi emhlini Nazareth. Isuma ngibonga ngiyasenza ubuhle ngile uzaphela umnyaka ngisaphila ngibadala bami. Isuma usho ukuthi nami ngisenze langa lokhanya. Ubaba weshona kakhulu abantwana baqala ukuthola abadala baphila ngathi. Umsebenzi omkhulu engozelela ngizele ngithe intombazane ekajali egulayo. Ithi kufikela kuyona yathi hamba isigula iminyaka wathi kodwa hamba uyophila eMSC. Ngishaye lapha eholetombazane ngifike nayo la intethelele. Hayi ubazali baba oyinazareth kodwa yona ayisondi ngicela ukuwashembele kwa yona ngifike lapha nayo nje ushembo engcwele ayiphilise. Nokubika idimoni ukuthi izulu
ethempelini lethu langena lashaya indlu yahlazelwa ayivulandi bekaze shaya sewindini yasathatha itshe elimhlophe yazothi imbenyama ilokho ngibikela umnyazo wezulu okwenzeka into engajwayelekile emhlabeni uphishembe lokho kodwa siyabonga ngoba usigadile 14 asisazana ngalelo dolobi Nkosi izwile bese theswe thina Nkosi ngizothatha iqala labazali bami nabasekhaya mama wamthiya ngiphakama nokubingelela ikhulu zebandla amakhosi abafundisi abavangeli abashumayeli bami bancane ebese ngibingelela isihlalo sasezulwini ngibingelela ukubonga isitimela samampondo baba lesi sikhumbuzo ilanga lamalanga ngakubona noma ngisemfishane ngihambile kakhulu nogogo wami intombi yami uyazi indodakazi yenkosi Manqa mina ngumkhokheli uMancube ethempelini laseNzwalethi kancane ngaphansi komfundisi uMthiyane umvangeli uNgwenya ngikumshumayeli umbuyazi kancane bantu bakaNkulunkulu ngibonile ilanga lamalanga sibe ngamashasha ngena phansi kwelanga lamalanga kancane inkosi bangcwele eyayibathanda abantu futhi nolaka bantu bakaNkulunkulu awumama wami uyinkosaza lehlale ngaphakathi ebabehlala ekuphakameni nodadewabo uLethu kaNtuli umama kaNaNcube lapha empembeni ngingakhuluma ngomnyume ngibisika ngikhuluma indaba yabaNcube okwanamhlanje ngizokhuluma ngendaba yakwaMthiya ukuthi umama eganeni kwakhe abantwana bebehamba kunomngane wakhe abantwana wazobathatha efika ugogo ezobathatha umama uyazi bekhulele kwasokhulu engimlamayo mina washona intombazana engilamayo kuthena msengizalwa ngagula bangcwele ngagula ngahanjiswa kudokotela ibhedlela ngingasindi kodwa umama wabe esemthatha uma wakhe emhambisa babelanga ephakame yilapho bangcwele engasinda khona ilanga lamusisi uVaselina nganiyoza uVaselina ngasinda wathi lengane asawubigule wathi ukugula nje ukuthi labe phansi ngeke isabuyithole ngoba isigajwe ngoPaula sezulwini kancane nangempela bangcwele angigula kuhle luthe unyazi lwezulu bangcwele lusithathile siyonyathela lathi afuneki umuntu ozosala ngiphelezele nentabazi eqaleni bangcwele balimali ngenabo kodwa ngahamba kanti lapha engiyakhona ngiyobethelwa ithe ifika iCovid kade sihlangene sinamakhosikazi angapha eMtuba sigwelula undi bangcwele ngathi ngiphuma lapho ngathi nginomkhuhlane usungihlasela nje umkhuhlane ngifike ngiphila hayi ngithi ngifike ekhaya ngisho sengiyagodola ngithi shembe kwenze njani ngabe le COVID izoqala ngami hayi ngihlabeke bangcwele ngihlabeke ngigule bangcwele angilalanga ukuthi ngisweni ngizaba mbili lokho ngimbiza umshana
ngithi Shembe ngihambile ngonyathela lapho kwanyathela kwakho umqalendle ngicela ukuthi unyawula ngabe ngiyazibuza ukuthi ngabe lulothiwe yini nangempela Shembe amakhosikazi asemtuba kade efike lapho ngangizwa kuthiwa inkosikazi ethile isishoni ngizwe kuthiwa inkosikazi ethile isishoni Shembe ngasinda ngizozibongela uNkulunkulu omdala wensuku ngoba ilanga lamalanga lasho lathi ayisawugula ngendlela eyagula ngayisencane lengane bantu bana bakaShembe sihamba phambi kwelanga zenzeke imanga lapha emzini wasemkhayideni uvele kusuka inkosana igqoka imjivayela igqoka isigqoko sela bayoguga abantu bekhuza ingcwele lithi ilanga lamalanga linombhekisisa usibanibani maNazaretha kodwa ithe maseyiqala ukwenzeka izinto amaNazaretha aqala abenengqondo aqala ngakwazi ukubona mina ngibengomunye umuntu ogane emndenini owaba nenqoze kodwa ngathi akekho ngisusa kwinyanga yezulu ethebeleni sibathathu amakhosikazi esama sigane kulo ngqondo eyikhona ngiyawacelela amakhosikazi baba ukuthi waphilise intombi yakwaMbuthu ekhamba kwaMthetho umama uyazwa kacele yimi lo manqobe sinike saze sangafuneka emzini sinyanyelwa inyanga yezulu sayilandela kwaze kwabasegcineni njengoba namanje silile sithi unyazo lwethu angikhathali umuntu ukhuluma uthini uyazi ngithi noma ngizwa le ndoda yithi ena imhleni content ngithi Nkosi yami ngifisa ukuyibona mina ngitshele ngoShembe ngokuShembe ngiyamazi mina ukuthi ungithathephi uthena umndeni usungvuka esihambile umyeni wami ngaza kwinyanga eyonyazini ngathi baba ngicela ukuthola indawo uhlale nabantwana bami ngo-2015 nangempela yathi inkosi kusisi ngathi kade ngibuya kulowo mhlangano ngaphuma nje esabathweni kwangathi ngizulela ekhaya ngaya komunye umakhelwane wami ngathi ngicela uyibala angihleli kahle laphaya akumnandi uyazi lo umakhelwane esikhonzana athi yena indoda yami ayikho awubuye kusasa kusho ukuthi ngasasa ngingabuyi ngithathe indlela ekhaya umama wamthiya isale isifike insizwa yomama sebeyanginika indawo ngemali encane angisebenzi nje ngifuna ukukhuluma ngecebo likaShembe uNtasezulu amen ngifuna ukukhuluma ngecebo lonyazezulu labantu abethakela uNkulunkulu ngithi uShembe unyazezulu uNkulunkulu ngayakha le ndawo ngahlala kuyo ngabatshela lamaphekule ngihleli nakuthi sengiyaphuma sengakhile ngaye induna kwasuthi izihlobo zami zathi angizokhokha nje isente lobikwa uma ngakhile nje ngihleli ney'ngane kobe phela ngalo Shembe lona ngalo uNkulunkulu wasephakameni eManazareth engadideki silandela inkinga thina silandela uShembe silandela uNkulunkulu owabona inkosi yakithi uManqamu eyathi mina ngibonanga ukuthi ngceku angibonanga mina ukuthi umuntu yathi ngibone ena izinwele zishaya emhlane nabona uJesu uqoba Manazareth ahlalisise kuShembe asilethezeke bangcwele lwamuzwa sebuhleli nathi ilanga lamalanga umuzi ususeduze wathi usungaphosisha lifike phola phisa ngoba ngaleso sikhathi emkhayideni bangcwele ukuthi ngiyaphuthuma isikhathi sakho wakuthi masizobhala nomhlangano ebesekunikela i-ABC Nkosi masenikele ibisikhipha imali umnikelo wenkosi uManqamu ngoba kwakuyinkosi eyayiphuzela ibisikhipha umnikelo inkosi uma isikhiphile isibiza amakhosazana akwaMbuyazi nangu uNdlunkulu ebekhona lapha ebegane emanzini le
simbiza ngogogo uMambuyasi uthe enomnikelo usufikile kufanele uvukele amakhosazane ukuhambisa enkosini uthe usuku yona leyo nkosana egilimkhuba egqoka ijima kababa yawahlasela amakhosazane ithemi wahlasele ifuna nomnikelo uthi uyaphuma ugogo wami ngethoshi ngoba zingane zabanoka kunezeyikhalayo yayiphuma igulundeka lenkosana yayimshaya ugogo ngesibhakela laliphuma izinto manje amaNazaretha asedidwa yini maNazaretha imali eqinisweni nime thina inkomo zisizinkomo zengahleli ngoshekwe asihleli asidideki siyokulandela nyazi wezulu oze bese gcineni siyakuthanda baba usibonisa amazwe ngamazwe singenamali wasithwala nyazi wezulu wiwe yethu siyakuthanda ngiyabonga kancane osifuthi sizidlayo ngiyabonga Blessed Treswe Tina Nkosi yamazulu nomhlaba uNkulunkulu obusa emhlabeni nasemazulwini Shambo ingcwele ngime phambi kwesihlalo sobukhosi ngomntwana omncane ngishawa uvalo ngiyacela Nkosi yamakhosi uhlalo olimini lwami ngingakhulumi okwami ngikhulume inguphiwa ezulwini ngicela ukubingelela iHamenteli ingcwele ngokuhlukana ngegaba zalo Nkosi yamazulu nomhlaba bengithi ngiyaqasha ngase ngibuka ukuthi ngizoyikhokha ngani inkomo yasezulwini Nkosi yamazulu nomhlaba ngizokhuluma indaba ngomama owayehlala ngaphakathi elangeni wahlala ngaphakathi base bethi abazali bakhe hayi
bazomcela ukuthi akabuyele ekhaya ayofunda. Bamthatha waphuma wabuyela wayofunda. Uthe lapha mayise esesikoleni wase eyaphambuka endleleni yasezulwini wathola insizwa khona lapha esikoleni wasehamba eYuganda. Esegana esephuma kulobo buNazaretha abantwana basezulwini. Uthe lapha akhona wayizala ingane yokuqala wayethi lapha mayisikhasa bese vese iphenduka ubuso bheke emuva bese yedlula emhlabeni. Abantwana basezulwini wayizala ingane esibili kwabanjalo esithathu kwabanjalo ngenxa yokuthi njengoba silapha weManazaretha singakhohlwa ukuthi sisukaphi, ngoba mawungenza iphutha lokhohlwa ukuthi usukaphi inkinga zizosinamatha. Wayizala usekhohliwe nokuthi uphuma ezulwini lapha kade hlala khona, ngoba ma usuphethwe usizi nomqonda kwabusasebenza kahle. Wayizala nesine lomyeni wakhe wayikhonze weseli wase yamthatha ezama ukumenza isizaba emusa lapha nalapha. Bafikayo bethi hayi mawukhipha inkomo ezimbili lena nje izophila kwangiyisithathu. Uthi wafika ubaba kwalekhaya wathi hayi kusafanele ngizame ezinye izaba ngoba lezi nyanga azisebenzi. Lena kwakuthiwa hayi izophila esithathu nayo yaphinda yenza lokho Manazaretha. Kwaba yesine, kwaba yesihlanu. Esihlanu wase ubaba oganwele inkosikazi esethathwa indoda imtshela hayi kunoshembe ole ePhakameni sizogibela isitimela ngikuse kuyobika losizi lwakho. Nangempela bahamba abantwana basezulwini bafike elangeni lamalanga. Ilanga lamalanga lafike labuza lathi nkosikazi ubuhlaleleni ngoba inzalo isiya ngokuphela esibelethweni sakho. Yathi kodwa thina boshembe ngoba thina izwi lethu aliphikiswe emhlabeni nasemasulwini sesomnika uzothola ingane yentombazane igama layo uzothi uceliwe bese uthola amawele bese uthola ingane yokugcina ezoba yithunjana izophela inzalo njengoba ufike vele isiya ngasekupheleni. Wathi kodwa into engunika yona nkosikazi lezi ngane ozoyizala ungayibeki incabo phezu kwekhanda lazo nasemzimbeni wazo. Lezi ngane zophila ngamanzi novaselina uma wayithatha wazisemthini ziyofa ngalelo langa. Abantwana basezulwini babuyela nalelo themba ngoba thina siphila ngethemba siphila ngezwi kulobu buNazaretha. Uthi lo mame nangempela wayizala ingane yentombazane bayiqamba igama lokuthi uceliwe wasezala amawele waseyizala leyogcina. Le ekhulumayo yiyo leyogcina ngimsebenzi wezandla zelanga lamalanga. Ngibonile ukuthi Nkosi yamazulu nomhlaba uma ngasukumi ngiye ngithi noma ngihambe enkalweni ngithi abazi into engingathengwa ngayo ngoba mina ngathengwa ngenani eliphezulu ngoba ngaba ngiphili lo mhlaba ubunyazi alishintshanga ibanje ngesiqu sesibili lwaba ilanga lamalanga ngoba ngiphila. Okunye ngithi noma ngikwenza nomunye oseceleni abona ngathi lo muntu excited kanti cha ngiye ngijabuliswe ukuthi Nkosi yamazulu nomhlaba ngiyoyikhokha ngani inkomo yakho ngoba ngaba ngikho kulomhlaba ngabe nama ngihluke ngalutho kulezi ngane ezinhlanu elele phansi komthunzi welanga. Ngiye ngicela eShembo ingcwele ukuthi ungiphe ukuhamba kahle phambi kwakho, ungiphe ukuthobeka, ungiphe inhlonipho yokuthi lo msebenzi wasezulwini ungonakali ongibeke kuwo Nkosi yamazulu nomhlaba. Kunenkosazana ngesikhathi sayo inkosi langa okwathi ikhula
ihambe yodlala yafike yadlala lapha kwase kuba nengane yempumputhe ezodlala nabo yasiba nokuthi gxife enhlizweni ukuthi angithandi lengane sidlala nayo yasihlebela laba abanye ukuthi asibalekeni siyodlala kwasibanibani lona ukuze angadlali nathi babaleka-ke uthema bebaleka la endleleni le ntombazane yabopha idindi bophela le mpumputhu ukuthi ingakwazi ukufika lapha abadlala khona le mpumputhu ithi mayihambe endleleni iwe ilimale ivuza igazi iyagcina isibona ukuthi kuney'dindi engiboshelwe zona ihambe iqaqe kwathi mayifika lapha abantwana basezulwini yabuza le ngane intombazane yathi ufike kanjani la wase yasho ukuthi hayi ngifikile ngcine ngabona ukuthi beningophela idindi ngase ngiyayiqaqa yase icasuka kakhulu ngizongamlela abantwana basezulwini ngakusasa wahamba wayotheza wafike watheza ameva umqobolo wase wabopha enkunini wathi mayembuza uma wakho ukuthi yingani sibanibani ubopha ameva umqobolo wathi hayi mama ngenzela umlilo wami uvuthe kalula kanti basehambe yodlala ehamba nalameva waphinde yaqhamuka impumputhe wasethi laba asambeni-ke manje siye lapha endaweni ekude kakhulu uthe mabe ebehamba wahamba egcineni ehambe ebeka lameva umqobolo ukuze kuhlatshwe le mpumputhe uthe mangabe esebedlala wathi mayethi uyabheka yafika impumputhe ifika iy'nyawo sezibomvu igazi wathi mayethi uyabuza ukuthi ufike kanjani la yathi impumputhe ngifikiswe ukuthi ngiyanithanda okungilethela ukukhulu nakhulu ukuthi ngithanda ukudlala nani sedlula isikhathi lento abantwana basezulwini isifundisa ukuthi okwenzayo noma ngasiphi isikhathi uzenzela wena noma kuhle noma kubi kuyobuya esizukulwaneni sakho ngoba lokho sukwenza uzenzela wena yasahamba isikhathi yabusiswa le nkosazana yashada ngenansuku ehlaza yathi mayisibula yasibula ngempumputhe yathi mayisizibulile impumputhe yasiya elangeni lamalanga ithi yozama ukucela nayo ukuthi inkosi yamakhosi mangahawelwe ngibone emehlweni yathi mayisa lapha yathi inkosi langa suka thina boshemba simthandazele umuntu onesiqalekiso yakhala ingane yahlala lapha yasithi inkosi yamaNazaretha ngoba siyokhunjulwa ngokuhawelwa abantwana basezulwini yathi buyalanga utshele wena nje uma wakho yasiyalanda inkosi yamakhosi ukuthi wenza kanje buyela mama wakho asimthandazele umuntu onesiqalekiso yabuyela ingane abantwana basezulwini yakhala yathi umama kazi thina zingaki ingane ezokhala ngathi singabazali ngasime eqinisweni sifundise ingane ngendlela ozoba ngeyazo njengoba isho incwadi eBhayibhelini Nkosi yamakhosi Nkosi yamazulu nomhlaba ngibuyisela esihlalweni sasezulwini Siyabonga amazwi amnandi zophela bakhokheli benkosi kufazi okuhle Nkosi zibabusise Sizobala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo sekhulu 31 131 sicela umfundisi Shandu wasemseni Swala lesihlabelelo inkosi ngosisi. Amen.